Ngiyabingelela obingelelayo uDlamini Mzimkhulumane. Bingelela ubuholi bonke be-MK, ikhaya lethu elisha, ikhaya lethu eligilimanga elisenze saba united, kwabuya ubuntu. So-ke mhla 15-ke bafowethu ziyakhala, mhla 15 ongekho ngempela angazi ukuthi uyobe kuphi. Mhla 15 sihamba bafowethu siyemabhida, lapho siyakhona nje ubona bafowethu kuhlangene nabo la i-team yonke ikhona. Sizonazisa-ke bafowethu imoto ikhona ezobe imemezela kulaba abangakwazanga nabangawabonanga amabhodi afakiwe itheko lonke leli, kodwa ikhona imoto ezobe imemezela futhi ukuthi bafowethu sonke asiphume ama-motorcade azohlela around eThekwini ukuthi sihamba kanjani, kusukaphi kuyaphi. Nongezwanga bafowethu uzokwazi ukuza kusuka namhlanje njengoba kuwumhla ka 3 kuyoze kushaye umhla ka 14, kulokhu kunjalo lokhu simemezelile ukuthi Commander Morning, lokhu kunjalo nje bafowethu. Ilokho siyanicela bafowethu nize ngobuningi, namathuba kokujoyina ke-MK bafowethu avulelekile, asavulelekile. You are welcome, nize bafowethu sizoshintsha izwe lethu, ngoba ngempela uma ngabe lingashintshwa yithi akekho omunye uyoshintsha. So ilokho bafowethu engikushoyo kule department yokumemezela. Cha bafowethu ngikhona, sizawusebenza, sizawumemezela, sizothi nongakangeni kwe-MK akabona ukuthi umkhumbi uyagcwala manje, uyahamba umkhumbi, yobuhamba umkhumbi uya ekuthenini kuyoshintshwa i-constitution, kwenzeka izinto ezi-right. Ngeke ngezobuhlungu ngiceda ukukhokhela imoto, ngathi kuthiwa sengiqedile ukuyikhokhela imoto kwathiwa no, khona into okuthiwa ibhaluni. Ngathi mina yini leyo? Ngithi ngizonika i-logbook, bathi hayi ibhaluni enye into. So-ke yizo zonke izinto-ke ubaba uMsholozi athi ayishintshe zonke lezi. Ngiyabonga bafowethu, ilokho. Amandla wethu. Amandla wethu. #Khalendizeni 15 December sonke asiphelele Moses Mabhida, umkhonto wesizwe first anniversary. Siyakhala bafethu. Mandla Khalendizeni.